umthumelayo Musa wasuka madoda yaboneke njengamuntu umuntu esekhaya ayike njengamanje osevele wakholwa alright kodwa bhuti wami ngiyaphila kodwa wami njani no mfowethu sikhona lezi insuku vele ubhizi ngani Thinah Zungu lezi insuku Thinah Zungu in 3 or 4 weeks time uzobe ngiqala the new album kaThinah Zungu ezophuma kuona lonyaka ungakafiki kulo Thina njengamanje sesimazi kokuhamba kanjani usahlela into zakho uyiqala lento kwakuyijine kanjani leyo uyazi ukuthi la engafundiswa khona nala engakhuliswa ngafundiswa amanje sabe youth stage kuma teenage kwathiwa izithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla yena uzokuphakamisa ngesikhathi esifaneleyo kade ngibala nje ukuthi endimeni yezomculo as much as ngaqala ngo-2007 kodwa ngiqale ukuchuma kahle ngonyaka 2012 okusho ukuthi ku-professional level kulonyaka I'm only counting 5 years ukuthi njengamanje uthatha inqumo noma ke mhlambe usebenzele iphupho lakho kuyinto elula leyo noma kuyinto kanjani hayi akaze mfethu kwabalula njengoba kwaqala nje sishweni sakudala bethi indlela yempumelelweni inzima kodwa ikhona negamegeme mfethu uthi cha wena uThinah Zungu uzama kule ndima yezomculo wadlula kuzona kuningi mfethu engithi mangabe ngicabanga bese ngithi uThixo wayengenami kanje ngidlule maphayana ungathini kulomuntu njengamanje osekhaya osazama ukuplana natibule ngiyona u2018 onefiso eningi kulonyaka as a musician I always I preach through music. This is what I will sing and say. Wasikonke futubona konke nalesi simodlula kuso uThixo sijongile uqedile mfoka zonke usuku oluhle seyasifile sidibane ngokuzayo blessings.